أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onamusa onesihawu. Allah uyasitshela la kuleli verse yeQuran engubufakazi obuqanda ikhanda ukuthi uYeshua noma lo esenambiza ngoJesu namhlanje wayengeyena uNkulunkulu. Allah says ukuthi wathi inni abdullah, mina ngisigqila sika Allah. So wena othi uJesu uNkulunkulu ufuna ukushiya ukuthi uNkulunkulu wakho wayeyisigqila. Usitshela lo ukuthi uNkulunkulu wakho wena wayeyisigqila. Kusho yena ngomlomo wakhe. Athani, mina nginikiwe. Allahu Akbar. Kukhuluma umntwana osembelekweni, newborn, mangaba wazi. Athani, mina nginikiwe, unginikile mina. Al-Kitab, incwadi noma umqulu. Mina nginikiwe incwadi. Lesi sayibuza amaKristu namhlanje ukuthi iphi leyo ncwadi ngoba ayikho eBhayibhelini. Kodwa naye ngesho yena ngomlomo wakhe ethi nginikiwe mina incwadi. Waja'alani nabiyya. Futhi umdali wami ungenzile ini isithunywa sakhe. Ungenzile isithunywa sakhe olethe izindaba. Ungenzile isithunywa sakhe esilethe ini izindaba. Ungenzile mina isithunywa sakhe. Allahu Akbar. Sengathi Allah angavula abantu ingqondo, avula abantu amehlo, balibone iqiniso njengoba linjalo. Le video ke bafowethu le i-dedicated kakhulu kubantu abasibiza ngamaKristu. Le video le i-dedicated kakhulu kubantu abazibiza ngamaKristu. Umbuzo wami wokuqala obheke kumaKristu. Lalela ulalelisise. Wena ophiwe umusa inkosi inawe. Ubusisiwe esifazaneni. Uyakukhulelwa uzale indodana. Uyakuyiqamba igama ukuthi uJesu. Uthi ke umbuzo wami obheke kumaKristu. Njengoba ezozalwa, njengoba uma wakhe ezokhulelwa, uzokhulelwa ingane yini noma uzokhulelwa uNkulunkulu? Angiphinde. Njengoba ingilozi imtshela ukuthi uzokhulelwa uzale indodana, uzokhulelwa ingane noma uzokhulela uNkulunkulu, uzozala ingane noma uzozala uNkulunkulu. Umbuzo wami wokuqala lo obheke kumaKristu. Umbuzo wami wesibili, uma ngabe ufunda incwadi kaLuka, uLuka 2. Yes, uLuka 2 iverse 21. Luka 2 verse 21. Kwathi seziphelile izinsuku eziyisishiyagalombili zokuba umntwana, ulalelisise, hayi uNkulunkulu, zokuba umntwana asokwe, igama lakhe lathiwa uJesu, elaliqanjiwe ingilosi engakathathwa esiswini. Umbuzo wami obheke kumaKristu, njengoba esezelwe engumntwana, lisho njalo iBhayibheli, uyasoka emva kweinsuku eziyisishiyagalombili ezelwe, uyacircumcise ngesilungu. Kucircumcisewa umntwana noma kucircumcisewa uNkulunkulu wamaKristu? Ngayibeka man. Ongazwanga hayi akazwanga. Lalela ke. Esezelwe uHerodi uyayithola indaba ngezazi eziqhamuke empumalanga.
ukuthi uphi loyo ozelwe eyinkosi yabaJuda ngokuba sibonile inkanyezi kwela sempumalanga size ukukhuleka kuye. Kuyamkhathaza lokhu uHerodi ufuna ukubulala umntwana. Umbuzo wami obheke kumaKristu, uHerodi wayefuna ukubulala umntwana noma wayefuna ukubulala uNkulunkulu? Ngiyaqhubeka. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathumela ingilosi yazotshela izazi ukuthi ningasabuyeli ngendlela enize ngayo niphume ngenye indlela. uNkulunkulu wayesindisa uNkulunkulu noma wayesindisa umntwana? Umbuzo obheke kumaKristu. uNkulunkulu wathumela ingilosi yaya kuJosefa yathi vuka uthabathe umntwana nonina nibaleke ngokuba uHerodi ufuna ukubulala umntwana. Uthi umbuzo wami obheke kumaKristu, uHerodi ufuna ukubulala uNkulunkulu noma ufuna ukubulala umntwana? Ubani lo obalekiswayo? uNkulunkulu uzibalekisa yena noma ubalekisa umntwana kaMariya? Babalekele eGibhithe mangabawazi, ababalekelanga eItaly la qhamuka khona le ncwadi abakukhohlisa ngazo namhlanje noma eRome. Ababalekelanga la, babalekele eGibhithe la eAfrika. Mawuya ke kuLuka 4, uLuka 4, awulalela ulalelisise. Luka 4 uyiqale noma nje lapha kuverse 2. Ithi elingwa nguSathane izinsuku ezingama40. Uthi umbuzo wami obheke kumaKristu, uSathane wayelinga uNkulunkulu noma wayelinga umuntu ophila emhlabeni? Akadlanga lutho. uNkulunkulu wamaKristu uyadla. Lithi akadlanga lutho. uNkulunkulu lona ongadlanga lutho noma umuntu wayephila emhlabeni? Umbuzo obheke kumaKristu loyo. Kulezo zinsuku seziphelile walamba. Umbuzo obheke kumaKristu, uNkulunkulu lo wayelambile noma umuntu wayelambile? Wayesethi kuye uSathane, uma uyindodana kaNkulunkulu yisho kulelitshe ukuba libe yisinkwa. Jesu waphendula wathi kulotshiwe ukuthi akusinkwa sodwa umuntu aza kuphila ngaso. Uyamuzwa? Akathi akusinkwa sodwa uNkulunkulu aza kuphila ngaso. Uthi kumbuzo wami kumaKristu, uJesu waye umuntu noma waye uNkulunkulu? Yena uthi umuntu, akathi uNkulunkulu azawuphila ngaso. Esemenyusela entabeni ende wambonisa imibuso yonke yezwe ngomzuzwanyana. Uthi umbuzo wami, lo owenyusela entabeni ubani, uNkulunkulu noma umuntu? Umbuzo wami obheke kumaKristu, la athi uJesu uNkulunkulu. NamaNazaretha mangabe nawayasho ukuthi uJesu uNkulunkulu, namaRoma namawashtawa, wonke umuntu othi uJesu uNkulunkulu, le mbuzo le ngibuza ibheke kini, iphenduleni kuma-comment. uSathane wathi kuye, amandla onke lana ngokunika wena kanye nenkazimulo yawo ngokuba inikwe mina, futhi ngiyinika noma ubani ngokuthanda kwami. uSathane la urecruiter uYeshua ukuthi ajoine iIlluminati. Mawulalele kahle, ama-Illuminati, ama-Satanist babusa yonke into emhlabeni ngoba uSathane ubanikile, banemali, bamabillionaires, banayo yonke into. Mawulalela la, uSathane uyarecruiter, uyamema uJesu uYeshua ukuthi ajoine iIlluminati. Mawulalelisisa kahle, mangabe uyamuza ukuthi uthini. Uthi ngokuba amandla nginikiwe mina, futhi ngiyinika noma ubani. La mandla lawo ubuSathane mina ngiwanika noma ubani ozehlisayo, oyinikelayo ngaphansi kwentando yami ngokuthanda kwami. Ngakho-ke wena uma ukhuleka phambi kwami, uma uguqa phambi kwami, uzinikela, uba yiSathanist wena, konke kuza kuba ngokwakho. Yonke lembuso le yasemhlabeni, uzoba nemali, uzoba namagolide, uzoba nayo yonke lento le yamaSathanist enowabona enayo, konke kuzoba ngokwakho. uJesu waphendula wathi kuye, kulotshiwe kusembhalweni,
wokhuleka enkosini uNkulunkulu wakho, akade wokhuleka kimi, wokhuleka enkosini uNkulunkulu wakho. Umkhonze yena yedwa. Uyabuza ubunye bukaNkulunkulu, akade usikhonze thina sobathathu. Umkhonze yena yedwa. Allahu akbar. Umkhonze yena yedwa. Umkhonze yena yedwa. Ubani okhuluma la? Umuntu noma uNkulunkulu? Phendulani maKristu. Ubani okhuluma la? Ubani olingwa uSathane la? Umuntu noma uNkulunkulu? Hayi, ivale shandu, zinqunywa amakhanda yiyekwe. Ake baphendula amaKristu. Sengathi umdala ngasivula amehlo asivula ingqondo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.